angithi phela futhi mangibheka manje ngoba sengisekhaya beyibe ngihlale ngibheka ukuthi osho ukuthi wayesho lo mayethi ingane uzoyithanda zonke sekuyangivezela manje ukuthi hayi uthule ngoba lengane bade ngayizali ngoba kube bekuyeyakhe bekade benenkinga engikwazi ukuthi bekade ezosathela phezulu besikhona izimpawu mhlambe nisahleli nje ndawonye naye khona ubaba ukuthi mhlawumbe ukukhombisa nje uthando phela enganeni naye ofike nayo nazo ezinye ikhona mhlawumbe khona niwawubona uma wayenza nje kahle phela ngithi ubaba mayefika ekhaya ekade engekho maybe ku plastic phezulu kwetafula vele zonke ingane ezothimba ayikho ezosungasondeli yes also lapho beyingekho inkinga bengalula ukuthi ubone ukuthi ngithanda yiphi ubani ngipha ngayithandi sisi so le ndaba wa-ignora wazobela igoli wahlala nomndeni lana ngathi noma sengimfonelile segoli ngithi ngifuna ukuthi sikhulume ngale ndaba aqhubeka futhi wathi hayi angivali ya mhlambe kwaJoe le ndaba ngibuye ngazuthi singene phakathi ngifuna sithi ukuhlehla kancane ngoba before ungene emshadweni neqale nathandana naba nenza inhlelo zokuthi kufanele azovela kwachilize kwamdungi okay nisajola ke nisathandana umjolo wenu usashisa usamnandi usagijima phela lento engane ngicabanga ukuthi into yashasha yavela ube umuntu kade eyamukela kanjani la emjolweni ngaphambi kokuthi ke kuze kuye engxoxweni zamalobolo ukuze sithole ukuthi if ethi ingane woza uzozithanda zonke izingane zakhe nezakho ukuhlangana ndawonye kube into eyodwa sibone ukuthi lento wayisho ngoba mhlambe esenze iziphi inkomba zokuthi nawe ube nomfakazi bokuthi cha uzoyithanda ingane njengamanje malandela amalanda alandelani no ngikulo kwathi nozikhunga umzono ngavumisa uvala sekuvalwa ngamakhasi tintsiba demagwalagwala the voice of Makoti yes njengamanje asamukele umakoti oqala kwishow esithema ngabe singena endabeni noma singena lapho ithimba lethu libheka latomula yena kwathiwa no akuzokhipha ongaphakathi yabo nje ngaphambi kokuba somfake ngiyacabanga ukuthi le show bazofunda abantu abaningi kuyona kungabe usacabanga ukuyongena emshadweni noma ngabe usungenile usuphakathi noma usuphumile ngoba phela la kukhona umuntu ozobona ukuthi engathi kwakungcono kwami engathi kwalo kuwesi kakhulu nokade secabanga ukuthi mhlawumbe ithemba sengilahla noma sengiphostawula about hayi no inkinga yami encane nangu umuntu onenkinga enkulu asumlandi the voice of Makoti the voice of Makoti sekulandi the voice of Makoti samukela umakoti oqala ngqa kwishow awu Makoti usiphethe umachilizi yeah awu siyathokoza kakhulu Makoti sokubingelele ma kwishow umachiliza umdungu abantu bachiliza ubako nje umdunge yeah okay umdunge is correct a point of correction yeah okay siyathokoza kakhulu Makoti ukuba nawe namhlanje waze wamuhle neduku lakho ngiyabonga wagqoka wahlonipheka washana ingubo enhle heyo ngawuthi uyikhiphe eboxing lezi ngubo awayigqoka mhlawumbe makuthiwa emcimbini ngoba phela umlandela wena futhi lezi ngubo lezi ile phela ngangigqoka ngalesikhathi ngitshela ukuthi sengithembile konke kuyaphelela ngase ngibona ukuthi hayi angivele ngibuye silandise umakoti umachiliza ubani odabukaphi obegane kuphi ngoba indaba yethu ilapha eganeni siyabona la uzalwa khona kodwa thina sikufuna lapha la ugane yeah okay umachiliza wasembumbulu bengigane kancimalo le kude kumhlaba lengane yes so ngangane khona isikhathi eside nje kakhulu ukuthi uganeni kwami ngade nginengane manje njengoba bengine ingane bekade kungesiyona yakhona kodwa mina engifica nginengane kodwa nami futhi bengimfice enazo ezakhe ingane yebo kwakuthi siyavumelana ukuthi lezi ingane lezi sizohlanganisa ngoba zonke zombili zidinga abazali abaphelele sivumelana ukuthi sahlanganisa lezi ingane sikhulise ndawonye wayesebikela umndeni wakhe ukuthi bazali bakhe ufisa ukuthi azingathatha intombi yakamdumbe bese zibeke ekhaya base kuvunyelwana ke abazali kwase kuyaganiselwana ke sasihlala sonke nengane kanti mina ngiza neyentombazane
wena ingane yakhe intombazana. Yebo. So isizathu senza ukuthi uyogana nengane ngoba ngeke ngizwe kancane malandela ingane ifana isale komalume. Wena kwenzakalani navumelana nafika kanjani Sasikade sivumelene ukuthi ingane ihlale ekhaya sihlale sonke ngoba mina ekhaya lami emumva akekho umuntu ongasahlale nengane. Nase ihlobeni zonke kwenze ukuthi emndenini kungekuthi abantu basebehambe ngekhorola cha. Kunje isikhathi seba khona emizini ngemizi ukuthi ugcina umuntu omdala esengasekho. Sasibona ukuthi ngeke kuyafana ukuthi ngihambe nengane ngoba phela emumva vele akekho umuntu ozohlala naye. Kuhle ngizibukele ngibuke ezakhe ingane kanye nezami ingane bese sikhulisa zonke ndawonye. So navumelana nomkhwenyana ukuthi no akunankinga uzoyithatha ingane hlale nayo nezakhe wona legcikeni. Yebo kunjalo. Sase siyavumelana ke zakhula ingane zafunda nathi saqhubeka sahlala kahle uthando lwethu kwahamba kwasikhathi ngomphela indoda le yami ekade isebenza isebenzela mama kude nasekhaya. Uma ngibona ingane ehlala ibe nezinkinga phela ingane entombazane bese ngithi ngiyabika emndenini ukuthi hayibo ngicela bangibhekise njengabantu abadala ukuthi nayo ingane siqala uba nenkinga. Kanti ingane inenkinga nje engazuzayo sekukhona sekuyibamba khona legcekeni. Hayibo. Imali mawuthi osokuyibamba legcekeni ngihlala udabini ngqo nje ukuze sicaciseleke ukuthi ibamba nayo ubani lo khona olala nayo ingane abantu bakhona la egcekeni ngoba ngathi ngithi mangithi ngiyabuza ngoba phela sengibona ingane ihlale khona isifo esenzeka uma ngabe ingane iqala ukuthintwa ngaphansi isancane futhi mangakathombi na kahle hlahla ingane besinwa ngaphansi. Bese ubiza umuntu omdala ukuthi ngicela ningibhekise ukuthi ingane kwenze njani ngapha kuyenzeka ingane mhlawumbe ithola infection thizeni or mhlawumbe infection yokuzalwa usizohamba ikhule ibe intombazane enesifo sokuthi inwayelo noma idinga udokotela noma idinga umama umdala ozobhekisisa kahle sikwenze njani. Abomama laba babheka into. Angase ngiyabika ke ekhaya ukuthi cela bazongibhekisa ingane bese yabheka ingane kwathi umuntu obibe ingane abisekho. Ayibo. So manje wase wenza njani ke uyingane ukuyilandelela nanokubheka mhlawumbe ukuthi bisineminyaka emingaka uma ukuthi sikhona isidingo sokuthi mhlawumbe okubalula ukuthi bisineminyaka emingaka. Bila ko 11 years 12 years. Umuntu obesafunda lo. Safunda. Lento yenziwa lento yenziwa egcekeni yenziwa ubani uma ngabe nje sekucwaninge okwatholakala ukuthi kahle umnyombo usebaleni noma lento enzeke egcekeni mhlambe ngabe umuntu omdala umalume noma mhlambe yingane khona yenziwa umalume bengathi ngibiyenze lo baba wayo ngoba phela mangithi ubaba ngikhuluma ngomfowabo wendoda lebengiyiganile. Uyena obelala nengane. So ke le ndaba ke wayendlala ke emndenini siyazi ngokuyindlala emndenini ngaqala ngalinda yona indoda yami lengiganile wayesibona ukuthi yona yathi lento ezolungisa njengendoda njengoba ifikile nje la ekhaya nje wakuzoba nomcinjana khona ayifuni ukuthi ukhulume indaba ngoba manje kube khona umsindo angilinde yona njengendoda ukuze lento bazoyikhuluma iyona ezoyibeka la ekhaya ngapha mina njengoba ngumakoti ngikhonele lisenini ngibe umakoti ngibheke phansi la ekhaya ngihloniphe noma ngabe izimo engakanani engihlangabezana nazo fanele ngilinde yena ubaba besakhuluma. Lo muntu kuzwakala ngazokuthi umuntu osebenzela kude kodwa manje ngenxa umonakalo indlela omkhulu ngakhona uma ethi akulinde umuntu owayekade ezoshesha kubuya noma wayolinda nje mawuthi ubuya ngempela inyanga wayolinda kuphela inyanga wayezobuya ekuvele kuzophela isonto ngale lolo sonto kade kuzovela nomcimbi. Kanti mina ngimfonela partner insuku emva ukuthi kubonakala lo monakalo khona egcikeni ngimfonela partner insuku ube seyafika ke mayefika ngile ngithi hayi ngoba ubaba usefikile izokhulunywa le ndaba wayesesibaba akakwazi ukusakhuluma indaba enkulu kangaka ibe la ekhaya kusazoshisa impepho futhi kusazohlatshwa. So walinda ngalesikhathi so. Walinda ke kuyaphekwa nje kuyadliwa kuthiwa awukho emoyeni kahle. Angikho emoyeni kahle ngiyaphuza. Iphi yona ingane ikhona egcekeni? Khona la ingane egcekeni ngishiye ethola ngoba phela kwesinye isikhathi magcwele umndeni lethi ingane azihamba isebenzisa amathesi lawa ngaphandle. Manje ingane ngisho inyamalele egcekeni efaka ngihlale ngilandele. Ngoba nginomndeni omkhulu ngakawubike lokhu ukuthi hayi ingane yami ivele isiyathindwa la ekhaya egcekeni. Kwazi ngabe umcimbi uyaphela ke. Kodwa futhi bagcina ngazo sabakhulumekanga indoda le yami ayigcina ngabatshelanga abantu bakubo kwaze kwaba ngiyayikhulumela mina nomndeni wakubo yona isihambile ngoba ngibona ukuthi isikhathi siyahamba ngoba mengibuza na komakhelwane bebengibikela ngokuthi angitshela amaphoyisa ngase ngibose mengiyamaphoyisa ngiqale emndenini ngoba kungasho ukuthi ngixova umndeni lento yomndeni wayithi awiqale ngaphakathi. So ngekhathi ke usibabikela mhlambe ekhaya ngoba ngicathi bakhona amakhehla bakhona ogogo isimo sibe kanjani? Ngathi mengibabikela bathi bona lento bazoyilungisa bona
njengabantu abadala la ekhaya emzini nimuzi kakhulukazi kule mizi esemakhaya unkosikazi akakhulumi noma ngathiwa kubuhlungu kangakanani umuntu wesifazane kufanele bhekise ikhanda phansi. Okusho ukuthi umkhwenyana wakho wafika waba umcimbi waze wahamba wabuyela emuva into ebaluleke kangaka engawuhlalisile umndeni wakhe nabafowabo yakhulunywa. Angithi phela futhi wayesebe mangibheka manje ngoba sengisekhaya beyikwe ngihlale ngibheka ukuthi osho ukuthi wayesho lo mayethi ingane uzoyithanda zonke sekuyangivezela manje ukuthi hayi uthule ngoba lengane bade ngayizali ngoba kube bekuyeyakhe bekade benenkinga engikwazi ukuthi bekade ezosathela phezulu besikhona nimpawu mhlambe nisahleli nje ndawonye naye khona ubaba ukuthi mhlawumbe ukukhombisa nje uthando phela enganeni naye ofike nayo nazo ezinye ikhona mhlawumbe khona niwawubona uma wayenza nje kahle phela ngithi ubaba mayefika ekhaya ekade engekho mayebeka uplastic phezu kwetafula vele zonke ingane izothimba ayikho ezosungasondeli yes also lapho beyingekho inkinga bengalula ukuthi ubone ukuthi ngithanda yiphi ubani ngipha angayithandi sisi so le ndaba wa-ignora wazobela egoli wahlala nomndeni lana ngathi noma sengimfonelile segoli ngithi ngifuna sikhulume ngale ndaba aqhubeka futhi wathi hayi angivali. Ya mhlambe kwaJoe le ndaba ngibuye ngazuthi singene phakathi ngifuna sithi ukuhlehla kancane ngoba before ungene emshadweni neqale nathandana naba nenza inhlelo zokuthi kufanele azovela kwachilize kwamdungi. Okay, nisajola ke nisathandana umjolo wenu usashisa usamnandi usagijima phela lento engane ngicabanga ukuthi into yashasha yavela. Ube umuntu okade eyamukela kanjani la emjolweni ngaphambi kokuthi ke kuze kuye engxoxweni zamalobolo ukuze sithole ukuthi if ethi ingane woza uzozithanda zonke izingane zakhe nezakho kuhlangane ndawonye kube into eyodwa sibone ukuthi lento wayisho ngoba mhlambe esenze iziphi inkomba zokuthi nawe ube nomfakazi bokuthi cha uzoyithanda ingane. Ngicabanga kwaJoe umbuzo wami uzona. Oqala nje ke ngichaze ukuthi uma ngabe umuntu wesifazane yakwazi ukuhlala ukuthi uyisingle mother. Yeah. Mawuthola umuntu wesilisa akuthande vele uyazi ukuthi uzomtshotha uningane. Okokuqala mekufonela uzothi ngixoxele nizothanda bese ebuyele enganeni athi uyaphila nisibanibani ugeli noma ngabe uboy. Yes. Nawe ujabule njengomzali uthi hayi uyaphila. Bawo nawe bese uyabuza ukuthi abakhe kanjani babiza ngamagama ngabuye besebaza amagama. Uma befike ezokubheka uvela uzokuphathela nawe into ethandayo nawe uzomphathela. So ngaleyo ndlela akulula ugcina ngabangalula ukuhlukanisa. Yeah. Kodwa ngifuna ukuchecka mina la ukuthi lapha phakathi kekhaya ke wena njengomakoti ngoba usuyiveza ingqinamba oqala ngiyazi ukuthi ziningi ingqinamba obhekane nazo noma othe wayithola and ngiyafisa ukuthi uma likhona ithuba uyiveze zonke ukuthi bekwenze ku1 no2 no3 no4 no5 especially izinto nawe ubona kahle ukuthi lezi ngempela bezikulimaza nawe njengomuntu wesifazane osemncane othi uzobamba umendo. Okay, into yokuqala nje ekade ingikhathaza kakhulu umnyoni wami esebenzela kude kodwa futhi imali esebenzayo engayiboni. Okay. Because bekade kuyimali encane ela nje ngazi noma ngilungile ngithi le ngaphansi kodwa ka4000 imali. Mina ngumuntu oyisebenzayo. Okay. Ngiyenza nje izinto eziningi ngiyayisebenzisa isikhathi esiningi futhi imali ithi sesinoma kuphela inyanga ngithi mengibala imali ayisebenzayo yehlula ngishona ukuthenga igrosa efanele ephelele ekutheni so wena ubulekelela ngilekelela ngize ngilekelele imali nawo yena ngize ngimfakele uma bese shoda imali yokugibela emsebenzini. Ngihlala kube kwakhe kumfana. Uma ngihlala kube kwakhe yonke into ekhona la ekhaya kwazi usubhuti uyasebenza. Uma ngabe ngiphuma neplastic kuthiwa ngidla imali kabhuti. Ingane yami bayadlwengulwa ngala umama ezala ngala uthi unkintela endlini ingane yakhe. Abazi ukuthi wena uke kube khona isikhathi la umfakela khona wena ngaso sonke isikhathi uhlezi umise isithunzi sakhe. Yes, ngihlezi ngimise isithunzi sakhe. Nakulula futhi ukuthi umbalo ukuthi nje manje ngimenzela ukuthi ngoba urespect ukuthi lo baba ekhaya. Ngoba baba ekhaya futhi safunga ukuthi kuhlena sibini siyofihlana. Ayijulile indaba sisi. Bengimfakela imali esegoli kuyesi isikhathi njalo emebule kwesinye isikhathi angabi nayo ngisho ungena ephethe uplastic egcekeni ephuma kodwa ephuma emsebenzini. Ubuwenza njani leso simo? Bengifakela yena imali ekhadini bese edlula yena into la angene njengomuntu oholile. Afane nabafowabo. Ukikiza abazali ujabule bonke abantu egcekeni. Ngijike ngibuze into kade ngivele ngimfakelele imali ukuthi angithengele yona ayikhiphe njengomuntu ongiphisile. Ukubuza ukuthi ngokupheka
ngoba emakhaya kuye kube umuzi omkhulu uthola ukuthi mhlawumbe kuyahlukana kwamabhodi so benipheka ikhishi elilodwa noma bekuba kanjani noma wena benenza njani nje kupheka ikhishi elilodwa emakhaya ngoba isikhathi esiningi kuyethi ukuhlukanisa umuzi ukupheka ngokuhlukana kuhle nje ukuthi ono 5 rand beku 5 rand onalokho ubeka lokho kodwa egcineni indlu ekuthiwa indlu esizulu ile kuphekela khona wonke umuntu vele futhi ke kupheka kakhulu abantu abawomakoti ekhaya yes so umamezala bekunjani ubudlelwane bakho naye bekunjani because ngiyazi ukuthi insizwa nje malandela uma usugana uyinsizwa usukade unomama umamezala uyangithanda nje ngisho namanje uthi uyangithanda kodwa ungithanda kakho bedlala ngami kanjani ngoba phela ubeke ngithanda ngoba azi ukuthi ingane yakhe nemali unqede wabona ukuthi ingane yakhe ayinayo imali aphindanga wangithanda kanti vele uphindile waboye nakho futhi le umzukulu wakhe eselala nengane yami nakhona futhi asekuveza ukuthi phela mina ngisiyena wakhona so asibiyele malandela kulele ngane ingane naye esicekeni ubaba omncane wayo ulala nayo kufanele ukuthi ubaba wayo ahlala nayo so icase nayikhuluma wagcina kwenzakaleni khona umnyakazo mhlambe abawenza bona njoba babe-advise nabantu bomakhelwane kuthiwa hambe uvula icala wenze njani walivula icala noma wagcine nawe ukhulumisana nje naye kokwenzakalani nje isimo senhlalo sasiqhubeka kanjani kwabanzima kakhulu ekutheni ngiyovula icala wena bhuti ngoba egcineni ngicabanga ngoba ngisuka le mazweni angakithi ngiyangaleni mangifika ngale vele bayazi ukuthi nasekhaya imumva likho ngoba phela anginamuntu omdala bona mabengihlanganyela kuthiwe ngizobulala umndeni wabo ebeni mina bengicoshile nginginengane ngiyisingle manje ukuthi labantu laba shothi mina ngizobulala umuzi wakhona kwaze kuhambe isikhathi ke ziningi izinto esezenzekile ngoba hayi ukuthi bebiloko kuphela ngihlalele kula muzi iminyaka kuningi kwenzeka ngikubekezelela kodwa ngagcina ngidecide ukuthi kulokho bese kokugcina kakhulu ngoba ilanga khetha khona isigcine sengibuyele ekhaya usibhalela uke waveza ukuthi khona enye yathi sibona umalandela lapho ku-screen office ukwaveza ukuthi wawukushawe umkhwena wake kushaya mhlawumbe ngiyafisa ukuthi ukudlula udlule nakancane kuleyo ukuthi kwakusuke kwenzakaleni noma kwakusawubona ukuba ukuthi lengane kwakuba kanjani ngoba phela sasingabanganga nje ukuthi wanengane lapho sasibanga nje sima bekhona ehambile nabangani bakhe ejabulela phela uyindoda ajabule kube mnandi ekujabuleni kwakhe kuthi emva kwalokho bese ejabulile esenathile kahle bese yabuya umkhwenyana esebona ukuthi angiselutho mina uma eyojabula nabangani bakhe ngoba kuvelile ukuthi beke kube khona isikhathi la uthola ukuthi uyabuya usuke eGoli uyabuza ngapha umfakela imali uma yena esekwazi ukuthi mayifike la emakhaya ahambe endaweni lezokucima ukoma njalo mhlambe kungabe lapho wayekade suke ezophuziswa abafowabo noma wayebuye esebenzisa kona lokukwenu othi kade umcacamezela ngakho uphinde ukuthi azijabulise lapha ya phela ngithi la kulezi ndawo zokujabula ngiyalinganisa nje njalo nawe ibhuti uma ngabe uno50 rand uphuma nawo50 rand lakho nawe ibhuti bese ukhipha wakho 50 rand inkinga ngibuzana ukuthi labo 50 rand nibathathe nginamanga yini hayi angibuzani kuphela nje nginqopha ukuthi 50 rand imawukhona uthola usisi kwesinye isikhathi kuzodliwa wona le bade ngithe umuntu akaphathe utamatisi no-anyanisa bese buya ngapha esedakiwe ebuye eshaye wena abuye ashaye mina sizobangana sibange remote angithi phela uthando selulusha nakhona ngalapha etavern bange remote kwesinye isikhathi ngiyawathanda ama channel lawo ingane afuna ukufaka into akale alikho ibhola lingaqala ngo11 umuntu ephusile akushaya kanjani mhlawumbe isibhakela njalo ngesibhakela angishaya ngesibhakela kwesinye isikhathi angishaya ngempama ngelanga angitholelwe ngisho umshisi ilanga afunda khona ukuyivikela ukuthi so wena khona la wevela khona bese ngigcina sengiyivikela bengasekho into engibenza wenza njani indlelani mhlawumbe ukuthi ukunaba nje kancane bengimlinda nje ukuphuza kahle indoda mayiphuze kahle angisho ukuthi ngingisabe kodwa indoda mayiphuze kahle yazumeka mina malandela nje yazumeka Makoti ngicela usilandise the day uqala ukubuyisela asisaqhubuza lokho kodwa siyafisa ukuza ukuthi kwenzakalani kwaba kanjani yona yinde indaba yami inde kakhulu kodwa bengihlala ngihlezi ngishawa uma ngabe ngingashawanga ngelanga vele ke kwesinye isikhathi ngoba kuthe la engasasebenzi khona ngoba khona la futhi bekuya ngasebenza khona benganqindi ukuthi ahambe isonto lonke ngingamazi ukuthi uyephi yabo bona bodi
ngingamazi ngimfonele angezi kwesinye isikhathi kubo akukho ukudla abazali bakhe ukudla bakufuna kumina wosisi bakhona ukudla bakufuna kumina kodwa nabo bayasebenza bayazi ukuthi kunemali kabhuti kodwa bebona ukuthi ubhuti wabo kwami nangomazi nokuthi ukuphi le mali zikabhuti njoba esengasebenzi sebuye ehleli mhlawumbe nenkolelo ukuthi kunemali yamphumela igcina uwena ngoba phela basuke bejabuliswa yiphunga esukeni egcekeni lakhari bese beyitshela ukuthi usuthi imali khona naye ubhuti lo mangabe khona kwenzekile buyile uzolala kusofa kwesinye isikhathi umuntu endlini yethi lapha ekhaya khona ikamero lezingane kunekamero lethu bese kuzoba idani ngoba phela vele umuzi mkhulu kodwa mina nomndeni wami sinalele lethi ikamero kuba lezi ezabanye abafana lezi abafana zinelawo la abafana nabanye nezingane zobaba abanye nosisi abanye zilala lapho ke ndawona kuyenzeka ukuthi isikhathi esiningi kwenzeka ukuthi asale eselala kusofa ungazi sikwenze njani hayi angeze ekamereni ngize ngibuze cabanga uzobuza ubuza into ayizele kamuntu ngoba phela into asukuyela emzini yabantu usukuyelela ukuthi uyojatshulisa kodwa ugcina uhambe uyobuza kuyena sorry Makoti manje so manje Makoti ngicela ukubuza shuthi ngamanye amazwi obugcina usulamba sikhuluma nje izulu esiqondile yebo bese ngicina sengihlamba yebo kodwa kukhona ukulamba kwakho ubekezelela ukushawa ubekezelela ukuthi uprotect umndeni awu reporting ngaphandle umubikela umamezana ubikela amakhehla bebethini ngale ndawo kodwa mangabe uthi wena ngibekezelela ukuthi ngiprotecta umndeni nathi abantu besifazane nami ngingasho ukuthi nami ngiyayifaka lapho kokunye kokuthi nami bengilwele ekutheni ngingabi inhlekisa yokuthi sengigodukile noma mina kuba nzima ke futhi ukuthola indoda ezophinda kulobole futhi uma usuke wagana ezinye izinto ziyasiphoqisa sigcina sesibekezelela into njenganalezo ngoba nawe nje mase kuthiwa nje ungithandile njengoba nje ngiyintombi yakamdungi ngikutshele ngithi sengigane kangaka sanga uzoqala phansi uthi ukuhlehla kancane uthi hayi uthini sisi ucabange le madlana kamkhulu wakho uthi ngeke ulande umuntu osenengane engaka ngoba yena into enikenisho kwesinye isikhathi mhlawumbe kule yokulala kusofa ke ngithi ukuhlehla kuyona leyo kulala kusofa mhlawumbe ubeyenza uma ngabe ebuya endaweni yokujabula noma ubenokuyenza nje mhlawumbe naphakathi nethu ngoba benza nje futhi noma inini make wakhala ifoni wabona ukuthi ifoni yakhe lozothuka imixine eduzana uzoyilalela kusofa nje uma ngithi ngiyalunguza online okusho ukuthi ku-WhatsApp okungenza usuthi unkunzana so malandela Makoti ngizokubuza umuntu umganile nikanene nishadile nindawonye ukuyasho ukuthi ubuhamba ugcina usula nendlala bengifuna ukuthola ukuthi nisajola ningakashadi akulanjwe emjoleni wawusutha akulanjwa nje njobeni wangena emshadweni ila kulanjwa khona phela lapho njani bona nje izinto zenzeka kangaka kumina ngedwa baningi abantu besifazane abathola lenkinga alikaze likufike idimoni lokuthi nakho ngiyalamba ake ngithi kuyokho imfindo ngaphandle ngalesa sikhathi angithi phela thina ngikhuliswe lento ukuthi umuntu osifazane azwakala made kuhambileyo kwakhe uyokukho imfindo kodwa asazi ukuthi uNkulunkulu wena wadala lokho ngoba nina amadoda kuthiwa nizwakala so wena nje ulambe nje ulambe uzubona usikwela lo muntu engathi usingambamba samuntu omdlungulayo ngoba phela manje uyakuziba ubusaba nokuthi wena ungamsukela ngoba kuzoba ngazo uzokubuza ithatha lento uzokubuza ukuthi uzungisukele nje yini ngakho ubani ozokwenza ukuthi fanele uchaze eqaleni ukuthi ngize ngacabanga nje sisembedeni bekusukelephi the voice of kuhlule ngisho noma kuthiwa wena bhuti usugezile khona le ndlela yokugeza phela abantu badala uhamba uyogeza bese ubuso ugqoke kahle phela ukuthi hayi uthi ngidlule ngiyokha amanzi mhlawumbe uzobona hayi kodwa Makoti kunento ehlezi ishiwo kuthiwa angisho kabi but omakoti bethu thina benguni noma thina nje insizwa zesintu isikhathi esiningi kuthiwa nina mase niganile niyayibukelela like nendlela yokugqoka mama mina ngakubona ugqoke into encane yakalekisa emgwaqeni kuthiwa Patrice lokhu manje ngabe sesekamerweni ukukhombisa ukugqugquzela indoda nalezi zinto lezi ezifakwayo kuthiwa nina vele niyiyekele obani umalanjari abarajari umalanjari look so ngifuna ukucheckela lo phuzu lelo ukuthi ikhona into obuyenza manje indawonye ukugqugquzela ayikho into ebangayenzi into ebalekile nje kisifaze nje wena body size sifike balanjari nje kufaka amateko nje uyindoda yama ungena endlini fanele ngikhumule icathulo ngikumasathi oh yeah yini elambisa ke wena ke asiyazi
Amalanjalo wonke umuntu osifazane kufanele usabe naye kakhulukazi mabe eleminyaka lenginayo mina. Kodwa besagqoka kwenzeke konke zame kodwa kube inhlangano kanibona. Ngoba phela umuntu bese sesevele seyifuna into afuna ukuyifuna. Yeah. So asibuye enganeni ingane ke walala nayo baba umncane akaze mhlawumbe kwaba nomonakalo mhlawumbe yamitha noma mhlawumbe kuba khona isifo thizeni lesitheleleke ngayo ngoba nisigcine sishiye emalandela ilenga nokuphazamiseka nje esikoleni nawo umqondo yaphazamiseka kakhulu ke esikoleni ya ngaze ngayitholela ukuthi ngaze ngayisa ku counseling. Yes, yaphazamiseka kakhulu esikoleni kodwa nje amaphoyisa nafuqa mama ngizange ngizingile ayikazi mitha ayikazi ichele sifo ayibenge ukuyenzeka phela ngithi umuntu osifazane efaqala thombe bese yakhulelwa yena zangaza mithi kuphela nje wathola infection wagcina esengimisa kodokotela ngilashwa wona kwa ukuthi vele ngeke ngikwazi ukuthi kube imini engiyobophisa kodwa emndenini wakhona le ndaba la besiyaziwa kodwa kuyikona ukuthi naye phela ubaba lo wadelana nengane ubevele naye wakhe unkosikazi. So unkosikazi wakhe naye beyazi lento kube ngathi unamanga amanga nje wami engiqhamuka nawo le kwelakithi ukuzoxova umndeni ngizoxova umndeni nengane le yami isakwazi ukuyodlala ngoba phela manje kunalento ekhulunywa abazali lapha ukuthi ubani uthi mina ngithe ingane iyalala. Mhlambe Gwajo ngiyafisa asike siyithole mhlambe neziyalo njengomuntu uma mchiliza ase experienceile mhlambe nje iziyalo angake siphe zona uma isipha zona siyazi ukuthi uzobe ngaziniki mina nawe kodwa uzobe zinikeza isizwe kumuntu ofana ncamashi naye mhlambe esingathi ube unengane agcine engena nayo emshadweni akuwo njengamanje kodwa ungakaphenduli before ukhipha isiyalo nje ungazidlulisa kubantu ngifisa ukuchecka Gwajo sike sichecke mfethu ubudlelwane phakathi kwakhe nomamezala phakathi kwakhe nomakoti lo wadlwengula ingane ngifisa nje sike sichecke ubudlelwane kodwa mhlambe before siqale nje kumamezala ukuthi umamezala wakho ke ubudlelwano after yonke lento siyathola ukuthi naye ugcine sekuney'nkingana kuthiwa uxova umndeni nani kodwa nje ubudlelwane ngoba siyazi ukuthi mhlawumbe usafika kwayikade enothando phela njengomakoti wakwakhe kwavela ke lokho okuvelile kwengane kube njani kwakho konke lokho sekwenzekile no umamezala wami bezwana kakhulu naye kodwa manje into eyinkinga ibe sekutheni kuzona zonke lezi zinto ke ngiqale la ngesikhathi ngishawa indoda ingilambisa inganginaki bihambe kanje ubethule okay noma uthi ingane yami manje njengoba kade sekukwengane isidlwengulwa ingane yami nakhona futhi ubethule kodwa inzondo ivele kwanda inzondo kunaqala ngoba into avela yenza uvela athi umamezala wami ongcono mina ngilanyaniswa hlula noma kuthiwa sengiphekile ngiyapheka ngenza yonke into lamuzi ikhishi lakhona likhulu uma ngalibuka iroom yakhona mhlambe ngingathi u4x5 ubukhulu bayo kodwa futhi u-round yabo upheke usebenze usinde phansi wenze yonke into kuyasindwa futhi yes kuyasinda yebo kuyasinda uma lokho ukuthi uhambise ukudla ngetray ngithi ngima ngifike ngihambise okwasemini ngaphela kupheke ekseni uma kupheke ekseni kwenziwa itiye nokunye uphinde futhi emini uphinde uhambise okunye uma ngithi ngiyafika emini kusakhona lokho kwasekuseni hayibo akudliwe cha akudliwe futhi akuphiwanga ngisho ingane ngaphela ingane eningi la ekhaya fanele ezinye zesikoleni manje sizathu umoya nantambama futhi ngifice kunjalo ukuthi kuso lapho kuyofika ingane zoqhamuka sekuchaza ntambama seyilandelana nama-tray wonke ngapha kulo muzi lo ama-tray maningi ubabona abantwana sebelandelana nge-tray ngazi baletha umbondo wama-tray kanti cha balethele ukudla sekufanele kuchithe uphinde kupheke okunye uphinde ngiphake futhi bathi kwakuyini isizathu sokuthi uma uletha ukudla wena ungadleki ngase nginukeka nangokuthakatha umndeni wonke kodwa futhi lento esisele kakhulu nomamezala nomnakwethu ngaphela umnakwethu wayethi inkinga yakho yamneke ukuthi wayethi bona umnakwethu nginamanga mina mangithi indoda yakhe ilala nengane yami kwangazi ukuthi mina ngifuna ukulala neyakhe ngoba nakho mina manje ngihlupha so wena magoda kukho ukuphatha kwemithathu kwazi angazi ngize ngiphathe imithi ngiyiphathe bijule kakhulu ngathi ngizwe uveze nokuthi ngathi basebethi kufanele alamanise akulame
kwathiwa umnyeni wamfanele angilamanise thatha omunye umakoti yebo bathathe omunye umakoti ozokwazi ukuthi avale mina umlomo abasho nokuthi uzovusa umuzi kwaphela la ekhaya bakhona khona so umakoti cha kwathiwa nje kuze kuzovaleka owami umlomo ukuthi mengivale umlomo yomekwenze njani nama ngazi ngoba egcineni mina ebade ihlukumezeka nakho ke gojo ngizokufaka mfowethu nakho ke gojo machiliza kuvela yonke lento ukudlwengulwa kwengane yini yonke lento ngicabanga ukuthi umuntu oqala okufana abe akusupport umkhwenana wakho okuyena oze ngaye nokuyena futhi okwazi njengoba uzazi wena ngaphambi kokuba nawe uthathe isinqumo sokuthi yazini angishiye yini ke mhlambe yanenza ukuthi ningahlali phasi nibonisana ukuthi no baba kabani asithi shenxe siphume inxiwa siphume kuthiwa yini ukunweba umuzi kwandisa umuzi nivele nandisa umuzi uthanda kakhulu umndeni wakhe umnyeni wami okay uthanda kakhulu umndeni wakhe ongangokuba bazi ukuthi nje azakhomba athi mina mase ngisholile ngiyongcwatshwa la okusho ukuthi lo muntu lo akayingisele ngokuthi aphume ube inkosana yini ubani ubemdala yina nalo bhuti wakhe lomunye bekuyena bekade emdala lo munye belama yena kodwa phela ivele ngokwezulu akazi kusho kuthiwa inkosana ihlala ekhaya umuntu ohlala ekhaya magcina yena nje ubethanda ukuthi yonke into kube yakhe vele ngoba ngisho nami ngisebenzile ngeke ngayiveza le ukuthi umuntu besebenza kanconywana ibekuyini ngoba phela mina bengisebenza imisebenzi eminingi nje ngoba ngumuntu wesifazane ngibengithuke ngiyabheka ngenza izinto eziningi nakhona amabhizinisi njalo nedokfela lapho egcineni umuntu nje ukuthi yonke into ekhona afaka kube yakhe so wena ubukwazi Makoti ukulifihla ihlazo lakhe ngaso sonke isikhathi so inini la owathi no ngiyasithatha isinqumo manje sibindi uyabulala sibindi uyaphilisa phezulu kwenyongo othelwe ngayo wathi cha mina njengamanje ngiyahamba kwakwenze njani manje ngixoxa lo ndaba sasikade sidlala istokfela ngithi kwayinsuku za December madlala istokfela ngibe sesibeka imali phela imali eningi ubethanda ukuthi akube uyena onolwazi oluningi ngaleyo mali ukuthi bebeke endlelani ngavele mina anginjalo futhi edrobheni noma ngihambe edrobheni egcine la ekhaya imoto esayikhona kade yafa uyabona kanti izobeka le mali ngoyenze usekufanele iphume ngalo indoda ihamba ingabuyi ifanele ikhishwe ngaye kanti imali useyithathile usethola intombi enjani welifati senengane mangifika intombazana ikhulele yazi yatete ibale lo uhambe nemali ukuze ngithole into ngangifuna indoda nemali le ndoda shutho okungenzeka inokulala kusofa ivele sitshafazana sisuthi yebo isize yakhulelisa awungenzeka futhi ukuthi ngoba njengoba ngalala langa ngize ngibafica kuze kula sigcina khona senami sesibekana izandla sobabili yingoba ngangibona ukuthi wamshaya kwayi futhi into engangayenza ngoba ngathi mangithi ngiyabuza baba kabanwenzani nawenzani kwayini oshaqa ngavele uyazi ukuthi ujwayele vele ukusha mhlawumbe na intombi yakhe wayekayitshela athi vele lo ngimshaya nomlilo futhi wena ohlezi umhlonipha njengendoda kodwa ubona ukuthi yebo kunjani kodwa nje ngafika behleli nentombi leyo nengane esanda kuzalwa imali enye yakho naye esingasekho ongawuba lo mali ngagcina nje ngibona imessage iphuma ebank ukuthi ishonaphi kodwa emva lokho ngiphindanga ngayazi ukuthi iphelile imali yestokfela yebo so ilo day wasayina wathi ila ngasayina khona phela ukuthi ayikho into engihlalele umuzi vela ngifuna ngibiza ngokuthakatha ngiyahlukunyezwa la ekhaya amabhizi into zami engizakhaya engivele angishade engifice nginazo ekhaya ngizenza kodwa manje begcina sekufanele ukuthi ishare naye nomndeni wakhe ngaphezulu kodwa futhi umndeni wakhe wona ungaphindi ungangilekeleli ingalutho lapha bengifana nomuntu nje ovela wakhe wesihlahleni onamathiselwa kulo amuzi so njengamanje uyiphilela impilo yakho ngiyiphilela impilo yami nje futhi ngi-right ngi-happy ngoba konke kuyenza futhi nengane yami iyadla i-right iyafunda so yonke into njengamanje isi-right compare ukugana yebo ngeke ngize ngigane nje angifuna uqamba mangisho ngafika indoda ethi nemali yonke ngoba manje angisathembile so ngeke ngize ngigane ongcono singadlala nje sixoxele senzele kwesikwenza phela sikhulile kodwa nje yamashadana nje emzini umuntu angilibeki ngike ngabuza ekuqaleni ngabuye ngayiphazamisa umbuzo wami iziyalo singayinika umuntu othi ufana nawe encamashi mhlawumbe sesimene sokuthi ugane nengane noma kunenhlelo zokuthi njengamanje uzothathwa ayiswe emzini womuntu awogana kodwa unabantwana mhlambe nje iyalo noma ke phela sazo ukuthi akufani kodwa nje ngicela mina ukuthi ngiyale engasisho esicabanga engilungisela mina ukuthi ukube ngenza kanje
mhlawumbe omunye angasithatha njengesiyalo. Okay. Into yokuqala nje umuntu wesifazane unengane yogana kwenye indawo ngifise ngathi manje ngithi mina ukube ngaqala ngokusebenza kuqala kakhulu bese ngakhela ingane zami ongenani ngiqasha umuntu ozomkhokhela every month ongenani cause ngoba ekhaya akukho umuntu akekho umzali usebenze kakhulu ngisebenze kakhulu yebo okunokuthi ngoba ngiyabothi nami ngaba nephutha ekutheni ngihambe nawo umntana nami ngoba manje ugcine sengingasazi ukuthi ngivikela yena noma ngivikela mina yini kodwa futhi ngeke ngithi kwabanye abanye abantu besifazane bayangena kulesi simo abanye bakusona sikhuluma nje sikhuluma yes ngingathi mina umuntu akangasathi isinqumo ediniwe umuntu ufaqala acabangisise kahle ukuthi yena afuna ukuyenza elabheke iphambili labheke ama-side wonke bese ebheka nemumva ubese ecabangisisa kahle ukuthi yena yini kahle ayifunayo noma yini ufuna ukuyaphi yena ubese ebukelela lo muntu lo ukuthi yena emva kwesikhathi esingaka uzobe sembeke phela lo myeni wakhe ngiyayithanda lesinqumo udiniwe engazi ukuthi mhlawumbe mawukuthi uyabona ukuthi udiniwe awuvele uzivale noma uzivalele ekamereni ukhaya yabona kungcono kakhulu umuntu wesifazane ngeke kuthiwa ukhala nje umuntu wesifazane wayithola i-counseling ngayithola noma ingaphelele kahle hloda ngayithola because ngiyacabanga nje malandela ngoba makodwa kulesimo lesi yeah kuqhamuke nje umfana nje ngoba dasho ukuthi indlala une-stress qhamuka umfana nje mehage kahle hawu wawungavuma yonke into thinte kabana uyayibona nje ingozi bathinte labafana bese khishwa no chocolate laba bamnandi bathe ubiza oh no nakho nalokho lokho banoma strawberry lokho ukubuvana umathintsholo lamakhulu cha Makoti siyathokoza kakhulu ngicabanga ukuthi sidla amaningi esakeni futhi ke lokho sewuthe wakushare nomphakathi ngoba ukhuluma nathi umphakathi kuningi osokufundile kwanami malandela sengifundile nawe ngicathi khona uningi osokufundile kuningi Voice of Makoti siyabonga kakhulu siyazi ukuthi kade usibhalela usinxenxa abanye baze basithuke inkosi yami baze besithuke yabona ngiyafisa abakuqonda ukuthi ama message a receiver inamba yase office maningi ababekezele kodwa siyathokoza kakhulu Makoti siyathemba ukuthi mhlambe nempilo yakho izoqhubeka nje iqhubeke kahle no kodwa ke osafisa ukungena osophakathi osephumile ngicabanga ukuthi yonke impilo ihlelwa uNkulunkulu yebo kunjalo The Voice of Makoti mina ngingona kwatsha lo sikhungekho ngumzona ngavukamisa uvala sevala ngamakhanda amadoda ngihamba nomalandela uthi amalandelane no wazalamba kamera vilende bekulambisa hayi no ngiyabona manje ulambisa angilambile ngishaqekile hayi angilambile cha ngishaqekile The Voice of Makoti yeza ama episode lokhu nje usibhalele nawe @Inyoni TV ku Facebook @Inyoni TV ku TikTok @Inyoni TV lapha ku YouTube kunegama elikhulu uthe subscribe bese nithi like kunenye into abaphathi abathe fanele singayishiyi isuggest awuyisho wena ngifuna ukubona usayikhumbula yini super thanks super thanks uthi nje super thanks mawuthi super thanks lapha mina ngafunda indawo ufaka isigisi ngafunda kakhulu akuxoshisa umsebenzi uthi nje ngimela uzulu yeah lumele uzulu mina ngimela abamhlophe uthi nje super thanks mawuthi super thanks lapha kunamadola lapha nithi nje fafa ufuna ukusho ngezweni usho ukuthini super thanks usuper thanks usho ukuthi siyabonga siyabonga kakhulu super thanks